Ongwe iGolgotha. Awu kunjalo Nkosi yami. Akabongwe uJesu ovukile kwabafileyo. Amen. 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 Asikubingelele sikomukele kuhlelo lwethu eShilo ngalesi sikhathi sithi uhambo noNkulunkulu. Angibingelele kuwena msakazi oluhlonze. Ngiyesho kanjalo. Bese ngibingelela abalaleli emakhaya. Ngibingelele abazalwane kuzona zonke intaba namagquma wonke eningizimu Afrika nangaphandle kuzona zonke inkalala kufinyelela khona umsakazo. Ngibingelele abathandi bomculo njengoba ngila ngumculi uhambo lwami uhambo lomculo. So ke ngiyababingelela namhlanje kuyisibusiso ukuthi ngibe la endlini zomsakazo ohlelweni oluthandwa ngendlela esimanga. Bengazi ke nami ngizoba omunye wabakhonji ukuthi namhlanje ngibe la nakho kwenzekile siyabonga. Siyalalela thina abalaleli uma ngabe besibhalela besho ukuthi sicela bani sicela bani ukuthi ke nibize bani ngelinye ilanga. Ngifuna ukuqala lana nje uyazi ukuthi abantu indlela abacabanga ngayo i-influencer izinto eziningi. Isikhathi esiningi kwabantu uma becabanga umculo wesintu, umculo kaMaskandi, umculo mhlambe wombhaqanga nemculo enjalo baye bangakuhlanganisi nokukholwa, bangakuhlanganisi nenkolo. Ngithe mangifaka iposter yokuthi ngizobe ngiyinawe namhlanje babuza abanye bathi ungena kanjani enkolweni. Ngifuna ukuqala la, uyakholwa yini uNkulunkulu ophilayo? Ngiyakholwa kakhulu uNkulunkulu. Ngiwumuntu akekho umuntu ongahamba uhambo lude kangaka ejabulisa abantu ngalendlela enzimanga nemangaliso kodwa engekho uNkulunkulu. Aseliphakamisa izwi kancane ngazi ukuthi indaba imshini ngibamba ngopho. Ngikuzwa kancane mina nabantu bayasho ekhaya. Okay. Kanti lo mbuzo ubalekile. Okay. Angazi ke noma bangizwa kahle manje. Kakhulu. Okay. Ngifisa ukusho ukuthi akekho umuntu ongahamba uhambo olukhulu kangaka olubabazwayo kuzona zonke inkalo ngaphandle kwaNkulunkulu. Wonke umuntu ophumelele nomuntu wonke umuntu ophumelele nomuntu osezabalazile empilweni kusokukhona uNkulunkulu osuke emhlenga kuzona zonke indlela zakhe ezihambayo. So lo mbuzo abawushoyo ukuthi uyakholwa yini iqiniso. Ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngicela kuyena. Konke okwenzayo ucela kuyena. Kunjalo. Insizwa izalelwa lapha yana enkandla. Isiphi isigodi lapha enkandla? Awungikhumbuze nje ungithatha ungibeke mangabe ukhula khona la ngakuzwa khona kudala ukhuluma ngazi noma iminyaka emibili edlule uthi hey sasingenawo ngisho upolish thina sasipolish icathulo ngovaseline. Awusakhele lesi sithombe sasekhaya enkandla ukhula umncane ungakabi lokhuba othandwa abantu kangaka namhlanje. Ngiqhamuka lapha enkandla eMandaba esigodini saseMatholampungu ngaphansi kwenkosi uMpungozi la engiqhamuka khona. So ke ngumfana nje osemncane okhule ngaphansi kwesimo esingesihle noma esingamukelekile noma omunye nomunye ongakasithande ukuphila ngaphansi kwaso ngoba ngikhulele khona ekhaya sikhuliswa ugogo ngoba ngaba nebhadi lokuthi abazali bengishiye ngisesemncane. Uma nobaba bobabili. Uma bani uMangema. Bangishiya ke kwathi mangifunda ugrade 8 washona umama. Kwathi mangifunda ugrade 10 washona ubaba. Kwaphoqa ke manje ukuthi ekhaya nje basibaningi sibangaka sizophila ngaphansi kwesimo sempesheni yagogo. Ngalezo khathi ngiyacabanga impesheni yayisela ko 700 800 ngenyanga. Sonke ekhaya sasiphila ngayo ke lempesheni yesarukwazi. So ke akubangayisona isimo leso esihle sokukhula ngaphansi kwesimo sokuthi sonke siwumndeni sikhule sizindandane ekhaya. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ngimangaliso sahamba saziwa njengoba nje ngaziwa izwe lonke namhlanje ngisewukhosini. Ngifuna ukuzwa kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ukhule ekhaya awusitshele lezi zinto eziwu2 eziwu3 oyikhumbulayo
othi yo uNkulunkulu ungikhiphile lapha kulesi simo thi sasinzima njengoba ngisho nje ngithi khona la ngakuzwa khona ukuthi hayi sasipholisha ngovaselina thina ungekho upholishi wesicathulo awusakhele leso sithombe sokukhula ekhaya. Kunengoma lapha engaze ngayibhala ngathi sasipholisha ngovaselina sixubha ngelahle sigcoba amakhwapha ngensipho. Akuyona ingoma nje ushinto eyayenzeka ngempela. Ngishinto eyenzeka kodwa ngase ngiyiphefumula sengiphefumule engomeni ngoba ngangithi ngiyafisa abantu ngibatshele lesimo sokuthi ngiphuma kuleso simo sokuthi uvaselina uyaphorisha mina ngangazi kodwa ngabona ngaleso sikhathi ukuthi mawugcoba lapha ilokhuzana isicathulo siyacebezela sicoba uvaselina ngoba kwangekho lokho kufaka emakhwapheni thatha insipho nje lena ehlaza ilokhuza ezandleni ufake lapha emakhwapheni bese kubambeka. uNkulunkulu wami kwakunzima. Wayethi kugogo ke thatha ilahle ucindezele ngesipunu ligayeke bese ufaka namanzi uxube unganukela abantu uhamba siye esikoleni sidla isikhokho nempupudlo kwakwenzeka uphuthu walafaka ushukela ekhaya. Ngikhuluma ngento eyenzeka namanje njengoba belalela ekhaya bayakwazi lokho bakuthatha uphuthu ifaka ushukela bese sidla ngoba ishebo sasingekho. Ngikhuluma ngento eyayenzeka. So ukuthoswa kophuthu siyakwazi ulithosa uphuthu faka amafutha ulithose bese uyaludla kunganake ukuthi uphuthu. Isimo leso engisuka kusona uNkulunkulu wasishintsha uNkulunkulu yingakho namhlanje ula ngakho namhlanje ngila ibambe kancane ngoba khona izinto abafuna ukuyilungisa la kwemishini yami la e-studio. Mangabe ngibuya ngifuna siqale ukungena kwakho kule ndima yomculo njengoba namhlanje udume umhlaba wonke unabalandeli abangaka. Ngifuna ukuzwa futhi ngifuna nokuthatha imibuzo ebhalwe abalaleli bayibhalile lapha ku Facebook ngike ngafaka ngathi abangitshele imibuzo abafisa ngibabuzele yona. Hayi abalaleli bami abashaya eceleni uzozwa nje wena mangabe sibuya la. Nazo. Yep. Ngicela ni uyakhona ba right ungafaka kuvimbeli niyamshintsha okay puthi bathi bayamshintsha bahlale ngale okay yeah uzobe lana vele alright I guess you right. Hello we live sawubona nazo okay Number 1 stand by guys. So don't be a little one. Hello. Stand by. Okay. Nazo. Yilelo nalelo bodlela lamanzi eakhwele owathengayo lenza umehluko. Sindawonye singashinqoba isifo sikashukela. Ubulawa izinhlungu ezingapheli udinga i-threshold isiza kwezinhlungu ze-arthritis ukuvuvukala nokutumeka kwamamasela omzimba. Ithatha insuku zonke ukuze uphinde ukhishwe eqolo. Ngakwazi ukuyithatha ngithi yebo ithawu nesithawu zemvelo futhi ayinayo imithelela emibi. ngiyabonga nginika i-threshold ngihamba. Ukhumbule i-threshold real MSM isiqeda inhlungu semvelo. Sisebenza kanzima ukunika amanani aphansi kumkhiqizo ehamba phambili zonke izinsuku. Ngakho-ke ungathola u-10 kg we-Spa Supplements Meal ngo-R69.99 no-5 kg we-Spa IQF Mixed Chicken Portions ngo-R189.99 kanye no-2 kg we-Spa French Polony ngo-R52.99. Uthola amanani aphansi zonke izinsuku kwa-Spa kuphela. Kanti ke singena esikhathini esisha sonyaka kanti abakwa Road Accident Fund sebehlele izindlela ezintsha
zokubonisa ukuthi bakukhathalela kangakanani. Bebelokhu benza izinguquko ezizoqinisekisa ukuzinikela kwabo kwisiqubulo esithi unyaka ka-2023 unyaka wokubeka phambili izidingo zalabo abafaka izicelo zezinxephezelo, phecelezi the year of the claimant. Bathuleke isisombululo esisha sokuxoxisana namakhasimende okuyindlela ezokwenza kube lula ukuxhumana nabo. Ngakho shayela i-contact center evuselelwe yaba ngcono kakhulu. Inombolo ithi 087-820-1111 087-820-1111. Yabona ke siyaqhubeka nohlelo lethu namhlanje ngalesi sikhathi la sithi khona uhambo noNkulunkulu. Sithi umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Namhlanje nginensizwa uKhuzani la e-studio okuyena esikhuluma naye. Khuzani kuba ngaphambi kokuthi siye ey'tolo bengikade ngisho ngithi abalaleli bami ngithe ababhale ukuthi yini izinto abafisa ukuthi ngikubuzele zona. Ungaqagela mhlawumbe ungaqagela nje ukuthi phezulu equlwini yini abafisa ukuyazi ngawo. Ngicabanga ukuthi umbuzo abawubuzile ngisho ukuthi ukhona ukuthi uKhuzani yakholwa yini. Owesibili umbuzo lo yokuqala. Owesibili uthi uKhuzani wangena kanjani emculweni. ushaye phansi kwashunquthu. Mhlawumbe phela wesithathu. Yeah. Kodwa ke ngoba sengigejile ngicela usale usungitshela i-answer. Owesithathu thina owesithathu. Hayi ngoba sengigejile sengiyasaba ukuphinde ngigeje futhi. Umbuzo wokuqala omningi nginayo yonke ukuthi ngingakangeni ngisho endabeni yomculo ukuthi uganwa nini. Hawu Wona mbuzo abalalela abafisa ukwazi. sebethe besuka bayohlala umbuzo nokugcina. Yibambeke uzongiphendula. Uzobuye ungiphendule. Sacela ukubabuza kodwa. Yeah, babuze. Yini bengabuza ukuthi uqonywa nini? Wabuza ukuthi uganwa nini? Oh, kanti akekho nokhona. Cha ngiyabuza noma bethi ushela nini ke? Angithi qala phela ushela iqala. Kulungile ke sizobabuza Khuzani uke wahamba ungakangeni endibeni yomculo ngoba unohambo olude la emculweni. Wafika eGoli uyozamazama wagcina uhlala ehostela la bakulalisa khona. Awungixoxele ulandise abalaleli ngoba ngiyayithanda le ndawana yokuthi abalaleli bazi ukuthi umuntu usukaphi. Ufike eGoli uyalala ehostela kanti awazi ukuthi hayibo khona la kuzoqashwa khona uthole itoho thizeni. Angifuni kube yimini okhuluma uhambo lwakho ngoba ukhona awusithatha usibeke. Hey uyazi uma uselapho ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngoba uma ukhuluma ngalolo hambo ukusuka kwami ekhaya ngangenayo indawo yokuhlala eGoli. Epitoli kwakukhona umamncane uzanelo kwabo kamama. Ubizo wakho ubizo. Ngithi ngifuna ukuya eGoli athena uzokwenza ngoba nginayo indawo yokuthi ngahlala ngithi ngizobona khona wayesepitoli ehlala nomkhonyana wakhe. Ngasuka mina ekhaya ngagibela ngikhumbula kahle nganginemali engangisebenzile ngayibeka yazi yawu 700 rand. Ngizogibela kuyona ngifika mangifika ngangenayo indawo yokulala ngoba naye wayihlala nomkhonyana wakhe. Ngathi mina ngiyahamba ngeyinsizweni hostel. Ihostel lakho nalibizwa ngeZH hostel. Mangifika ngangenayo indawo ngingabatshelile nanokuthi ngiyeza. Ngalala dining room yakhona. Ngithema kusuka lapha insizwa zakhuluma kabi ngami. Ayi kwaphoqa ukuthi ke manje ayisekho indawo la ngizolala khona. Ngazanywa abanye omunye ubaba wathi angizolala ekitchen kwelinye lama hostel. Ngikhumbula kahle ekseni mayivuka wayengeqa esemsebenzini ngizwa ehamba phezu kwami esemsebenzini ekseni. Ngahamba ke ngayofuna umsebenzi ngathola umsebenzi eButcher. Mangifika eButcher yayiholela 200 ngeviki. Ngafika ngasebenza eButcher isikhashana esincane ngaxoshwa. Uxoshelwani? Ngixoshela ukuthi ngawe isinyama yayingisinda. Umhlubu wafu lo wenkomo uthwalwa kanje. Ubeka la ehlombe yawa edebhisini mangikhuphuka. Ngaxoshwa. Ngithema ngixoshwa. Ngase ngiqashwa yi-security company.
kanti le security igada khona la ebusha khona la ebusha la uxoshwe khona la ingxoshwe khona bathina abaphathi basebusha uma mase ngideploya kule busha engizosebenza kuyona abelungu ba complaina kule security company bathi asimfuni lo la hawu ngithi mina kade ngenzeni kangaka sengixoshwa ngapha futhi ay ngathathwa ke ngayo sebenza kwenye ilokhuzana indawo ay ngokuhamba ngaleso sikhathi ngase ngiqala suqala umculo sengiqala umculo ngalezo khathi kunzima akungeneki nakhona ngazama ngafonela ubaba uShobeni Khuzwayo ngabheka ama CD ama container ama CD ayebe nezinamba zabaphathi ngafona ngathi yabona njengamanje obanginawo ngisho imali yokwenza idemo lo baba ngizomculela efonini uyangithatha noma akangithathi ngizofona mina ngicule ngafona ngacula ngathi kushuthi yanqamuka i-network efonini ngathi mina uma ngabe engizwile ukuthi ngithini uzobuya kimi maye ngabe kodwa akangizwanga akazobuya wabuya in 15 minutes wathi kuphele kwathi kuphele ilokhuzana wathi nqamuke ilokhuzana i-network ucela ngiqhubeke ngaqhubeka wasethi ke uyacela ukuthi sibonane usezokwazi ukuthi sixoxisane mangifika ngingakafiki ke lapho ngiyaqhubeka ngi-security uyasebenza uyi-security security ngihola about 1010 ngenyanga usuqalile ke manje emculweni nabantu sebeqala ukwazi sengiqalile ke manje emculweni into engifisa ukuyisho ukuthi lento engikhuluma la ngiyaqala ukuyikhuluma angazi ngikhuluma abantu abaningi abazi ukuthi ngihambe ibanga enjakanani ngaze ngafika la uhambo noNkulunkulu uhambo noNkulunkulu ngayiyeka ke le security engangisebenza kuyona kwakhona ubaba wakamajola owafika wathi kuyaqashwa lapha asebenza khona ngahamba ke ngayosebenza kwenye isecurity ngizoxoxela isimanje uma ngifika kule ya security sengiqalile ke ngiyacula yona iholile 1800 sengiqalile ke ngiyacula kuyona ngimukela one day ngimukela ama newspaper angithi ngimukela ama newspaper ngiwasa ema office abo labasebenza khona yafika ama newspaper lapha ngikwahlukahlukana mangifika iSowetan ngo front page front page ihlele gatini wena security yase gatini mina security yase gatini ePitori Headfield ngizoyithini le ndaba mangihambisa ama newspaper bevele bebuye bonke ibhilidi lonke nabelungu sekubuya abantu manje basebhilidini oligadayo engiligadayo bathi babazi ukuthi bazobabaza ubani lo ngithi mina ngiziphike kodwa manje kanjani ngoba yimi nje ngithi mina hayi imina bathi kwenzakalani ngawe kwenzakala ngithi mina hayi mina kodwa nje ngizobuye ngintshela ngivele ngifike lana izenyembezi beqala lapho kungikhonza nasebhilidini awu sengiyinto enkulu nasebhilidini sebeshutha nami kunabantu abangazi ukuthi ngesikhathi ngicula nomtshengiseni indedane ngangisecurity ngaso sikhathi 2013 ngisecurity 2012 ngisecurity inominator ama awards awazi security guard awuyekanga angaze ngayeka ngoba nganginenkolelo ethi la engikhona ngibeke uNkulunkulu uma kunesibusiso sizolethwa uNkulunkulu uzoletha lapha engikhona angizange ngize ngithi ngizohla mina bengihlala by 2013 abalandeli bebefika bezongibona bebazi bengihlala emkhukhwini umalina bengimuva ngivele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinetha angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni so uma kwehla abasebenzi bezobabaza kanti ngelinye ilanga ngizovela eSABC1 kweRose bangibona babuye futhi ngoMonday ekseni kwayibona bathi kubonile ku-TV usuphuma na ku-TV futhi wena sengiphuma na ku-TV kodwa ngihleli la hayi ngithi hayi yabona le ndaba isenkulu kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha kwaZulu-Natal kwenye yenkampani enkulu enokuhlela ama-event uma sebefika la eKwaZulu-Natal esesebenza athola iposition enkulu
lo muntu wayengibona ku front page ngise gate uma ifika la wonke ama event ababe wahlela wathi mina kunomfana yedwa engimazi kaMaskandi uKhuzani ngicela simfake kuona wonke ama programs alemcimbi esiyenzayo yashintsha impilo ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto ngenxa yomuntu owangibona ngihlezi egate security ngamanye amazwi akukho umsebenzi ofanele ubukele phansi ngamanye amazwi umsebenzi opho uNkulunkulu ubalekile ngoba unenhloso ngawo uma wena uNkulunkulu ekubeka ebhutsha musukubaleka ngoba uNkulunkulu isibusiso sakho uzosithethe ebhutsha uzothusa ebhutsha lapho osebenza khona kufika umuntu lapha ebhutsha ozokhuluma naye akutholele la wena obona ukuthi ufisa ukuya khona so ngaba nesifundo empilweni sokuthi hlala la ohlezi khona noma ngabe baba kubukela phansi mina bengithi noma ngiyemsebenzini ngibona ukuthi ipressure seyinkulu abantu bashutha nami ngisho estimeleni ugqoke uniform ye security yini ngangasayigqokike ngase ngiphatha ubhaka ngangifaka la ebhakeni ngemuva ngiswenke nje ngiswenke izami zamabhenci ngithi mangabe sengifika emsebenzini bese ngigqoka ekseni bese ngikhipha ngifaka lapha ngemuva kubhaka ngoba khona abantu abangabehluleli emamzanele abathi mabe kubona umsebenzi bona abawubukela phansi bese bekwahlulela bethi hawu eyitshela ukuthi useka ngakalona usebenza lo msebenzi kanti nganginento ethi mina angikwazi ukwahlulela umsebenzi ngoba ngangenawo umsebenzi mina ngangifundile ngihlakaniphile esikoleni bayazi othisha awonke ama test ayibhalwa ngangiwaphasa kakhulu kodwa angikwazanga ukuyofunda ngesimo sempilo esasikhula ngaphansi kwayo ngifuna ukukhuluma nomuntu ngoba baningi abafowethu nodadewethu abasebenzayo njengamanje angifuni baze bacabanga ukuthi sibabukela phansi abasebenza njengonogada njenge security njengamanje uNkulunkulu lokakwenzela kona wena wakuthatha uyena oqala khona nobhuti ke wafika kulolu hlelo waxoxa into efanayo ngifuna ubatshela ukuthi uNkulunkulu lokakwenzela kona wena angabenzela nabo bangazibulekeli phansi futhi bangawudeleli umsebenzi uNkulunkulu ababeke wona njengamanje engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la ukhona umsebenzi wonke nginento ethi umsebenzi wonke ubalekile futhi wonke umsebenzi usukunikwa uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa wena ubukela phansi kangakanani kodwa umsebenzi sokunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona uNkulunkulu unecebo mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security ngashawa ngahamba odokotela ngiyaqala ukisho lento ngishawa umphathi waleyo company wangithola ngilele ebusuku wazumeka ngangithola ngilele oqala umphathi wayithunyiwe supervisor wafika 124 yami ebusuku ngilele wajika umphathi nje company ethize wajika entshontifoni yami mangiyavuka ekseni ifoni ayikho uma ngiyabheka makuyobheka ama-camera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la yafika yathatha ifoni yami owesibili umphathi ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithini kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku umthambo la yayingasebenzi engithole ngilele ethi ngilaleleni ngathi mangithi ngizama ukuyovula icala bengibonisa ukuthi angiyovula icala wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala ngoba wayesengithembisa 500 engangenawo angiphinde futhi ngicela ukuthi uthi kuliphakamisa izwi kuloko kwehla nje kodwa ke ngifuna size la emculweni ungena kanjani emculweni ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu omtshengiseni omgqumeni uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo yibona mhlambe owawubukela kubona abakufakela lolu ugqozi kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcina ungenile kaMaskandi walithathaphi ugqozi lokuthi ngingene kuMaskandi masikhule emakhaya umculo obudlala kakhulu ikakhulukazi emakhaya iwona umculo kaMaskandi so ke sagcina size ngabantu esithi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya sasicula zona ingoma ukhumbula ukuthi uMaskandi nje ukuculwa ngolimi lwethu lwesiZulu
iwona mculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona. So ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi amacece imemulo imhlonyane yonke imicimbi ebakhona emakhaya kuba khona ke mase kuthiwa emini sokuphela sokungena endlini ke sekuvunywa ingoma ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumisa insizwa vele kuthuleke noma thathe kubanga umsini wanganani makwasukuma mina vele kuthuleke nje baze bangitshela abantu bathi ha uyazi wena unaso isiphiwo kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami yabo unaso isiphiwo okusho ukuthi ngawo umuntu kavele uthandayo ke umaskandi ngilalela kakhulu okhansela ovesa uthando omgumeni omtshengiseni ngaphila kulento le yomculo ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula umaskandi kodwa ke uNkulunkulu into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa nibeyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza uNkulunkulu uyakwenzela umusa ukuthi uyenze uma into uyifisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uyenze uNkulunkulu uyakulalela uma uyimisela kumele ube nothando ube nokuyimisela entweni yakho ufuna ukuyenza ungamdumazi uNkulunkulu nesibusiso akunike sona. Mangaka ama-albums owakhiphile? Ama-album engwakhiphile asezadida ngisho mina awu-14 yes kunombuzo kade ubuza othi nakho uma kuvela igama likaMgqumeni kuvela likaMtshengiseni uyabaleka kuwona ngithema ngene emculweni uMgqumeni washona ngicela umoya wakhe ulale ngokuthula wathi mayishona washiya umsebenzi estudio ngoqedele mangithathwa ikhampani enganzomama ngo2010 yathi ikhampani enganzomama asizokurelease kulonyaka kodwa sizocela ukuthi uqedele umsebenzi kaMgqumeni waye ushiyile ngoba mase kulalela siyeza ukuthi kunalento le ethi ayidlelane ngokwevoice siyacela nangempela uMgqumeni wayishiyile ezinye ingoma zakhe ngacela ingoma ezisithupha ingoma zakhe eziningi wayengakhompozile but mina ngakwazi ukuthi ngiyicompose ngacula abantu babengenayo babengawuza umehluko leyo album yakwazi ukuthi inqobe kuma awards ngo2010 yawina best album mina ngingakafika emculweni so ngaqala ukucula mina ngo2011 ngenxa yokuthi ngo2010 ngicula ialbum kaMgqumeni so abantu abazi ukuthi kuze bengazi ngo2011 ingoba ngo2010 ngangiyibhizi album kaMgqumeni umtshengiseni ke kuthe my interviewer wathi kunomfana engafisa uhambe emhlabeni engaculile naye kwathi ubani lo wathi uKhuzani kwaku front page khona la ngamuzwa khona ethi emva kweminyaka mhlambe emibili nje hayi lo mfana okuthiwa uKhuzani uzobe sehamba yedwa wakusho lokho mangaphosisi wakusho ngo2013 yena ngo2015 washona mawubala iminyaka u2 owayeyisho wathi uzobe seyindidane straight wayekusho lokho ekuboniso nangempela kuthe uma kuphela iminyaka emibili uKhuzani wayengasabambeki kwangiphoqa mama ukuthi ngiresign emsebenzini wesecurity. Ukwenza kanjani lokhu Khuzani ukuthi emva kweminyaka emincane kangaka ungenile endimeni yomculo bese njengoba uthi nje wena ngokusho kwakho ngamazwi akho ungasabambeki usukhuzani ongasakhuzeki ukwenze kanjani lokho? Okokuqala ungakhohlwa uNkulunkulu mina ngazitshela ukuthi njengoba ubaba nomama bengasekho emhlabeni ubaba wami nomama wami sowuNkulunkulu uma kukhonto engifuna ukuyicela ngiyaguqa ngithandaza abantu abakwazi lokho ngiyathandaza futhi uNkulunkulu mangicela uyangenzela umusa ukuhlonipha ungambukeli phansi umuntu ngoba umuntu ngelinye ilanga uyokubingelela ungavumi uthola umsebenzi uthi uyafika yena lo muntu ozoku-interview okade ekubingelela ungavumi uyobedlula abantu ongabashali ngisho ihuta uqhunyelwe yisonto udingele bona laba bantu ukuthi bezokulekelela ukuhlonipha ukubaza abantu ukuyithoba ngaso sonke isikhathi uthando ikhona okukuthatha kukubeke la ofisa ukuthi uye khona njengoba namhlanje ngibatshazwa kangaka amagalelo ami kubatshazwa kangaka imisebenzi yami abantu abazi ukuthi ngiqhamuka endaweni
ongeke umuntu athanda ukuthi ebe kuyona ekhaya thina bekuthi banginethi kunethe yonke into ekhaya sake sashelwa thina engangifunda ugrade 12 kwasha umuzi wonke sadonatelwa umphakathi ingubo nothisha bephathe ingubo bezonikeza thina mina ngibe yihlaya ngihlekwa ngishe inkundleni zokuxhumana ngihlekwa kuthiwa uyacula umculo kodwa akakhile ekhaya kuliqiniso ukuthi babehleka ngakho behlekisa ngakho bethi akahlali ngisho kubo babeqinisile mina ngicule ngingahlala ekhaya ngoba ngangenayo indle ekhaya bengimanga mangifikile ngihambe ngoba bengenele ekhaya bese ngingalala ekhaya ngiyolala ekhaya komama noma ngiyolala kwamamkhulu wami ngoba ngangenayo amandla kwakhe indle ekhaya mina bengeke ngikhombise ekhaya ngikhumbula iroots ifikile ithi izoshoot ngathi ngicela ningaye ekhaya shutheleni entabeni sasihamba nongizwe umchunu ngalelo la sathi mase sizofika ekhaya ngathi ngizwe asimiseni imoto la asangisaye ekhaya ngoba zazi ngeke izindlu nginamahloni ukuthi bazoveza ihlazo lakithi kodwa ngoNkulunkulu namhlanje kushintshile lokho ngoba ngeke ngizucula khona ingoma ethi ikhaya khona show ikhaya lamle noma ngahlala emkhukhwini egoli kodwa ngakhile ekhaya abantu mabenganaka mama ngicula impilo yami ngibanike ukuthi abafunde kuyona mina bengihlala emkhukhwini ngingenandaba ukuthi ngihlala emkhukhwini sengiqala ukwakhe ekhaya bengihlala emkhukhwini egoli ngingenandaba futhi ukuthi ngihlala emkhukhwini ngithi nje ngoba ngihlala emkhukhwini kodwa kusalayo ngiyakhe ekhaya noma ungafika la egoli ungibuke uthi hayi uhlala emkhukhwini kodwa khona uzoma ufika ekhaya uthi hayi sese uye lo muntu kade ngimshiya emkhukhwini egoli ngase ngithi noma ngahlala emkhukhwini noma ngahlala emkhukhwini egoli nakile ekhaya abantu bayitshela nje uyayiculela kanti ngicula mina into nabo abantu abangafunda kuyona izingoma zakhe eziningi zinjalo khona nalenye ethi sogcina sinqaba usizo labantu kwakwenze njani usho nje uyazazi kakhulu kunento kanje kunabantu empilweni mama abathi mabekusiza bese ungazi wena ukuthi what is the return of this investment lo muntu obekusiza ufunani after kunomuntu ozokusiza nje ebegenuine akulekelele ngoba udinga usizo bese bakhona umuntu ozokusiza kanti ufuna ukuthi umpraise uma ngabe umuntu mayekusiza bese bone ngathi awumpraise wherever lo hamba khona ufuna ngathi ungahamba ukhuluma ngayo ukuthi akusiza uma ngabe bone ngathi awumsizi bese uyezwa ukuthi ubani useyakuzonda hawu lo muntu ngoba ngasizwa uyena usengizondelani na ingoba ufuna ukuthi umthandaze so khona umuntu owakusiza mama ufise ngazi ukuthi namhlanje ngaba akakusizanga kube kuthiwa wakiyeka ngoba ukusizwa uyena khona wakulethela iproblem empilweni yakho manje ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi uma ulekelela umuntu umlekelele nje umuntu ukhohlwe futhi musukulekelela umuntu bese usufuna manje kakuthandazeke usufuna mayifonele ngabe esaba busy yena ngenye into sokumele ukhotha ngase ngithi masiyogcina sinqaba usizo labantu umuntu mayikusiza ugcine sehambe ekhuluma nimbona nje sesemsakazweni sesohlelweni lokuthi eshilo wasizwa yimina lo mfana manje kube ngazi ukuthi kube kuthiwa ngavele nganqaba noma ufisa ngathi ngabe yamkhokhela sinjalo nje ngoma zami ngikhuluma umyalezo emakhaya ngamakhaya uhlelo eshilo uhambo noNkulunkulu ngifuna mangabe sibuya kwekhuzani usitshele ngabalandeli ukuthi njengoba sekukhona iBlue Nation abalandeli abangaka futhi uphinde uthi hayi wena inkosi kaMaskandi ihamba kanjani leyo nto ufike kanjani lapho asidayiseni bakithi sikhokhe ikweleti bese siyabuya indlela zokusindisa impilo zabantu kungakho izingane zinikezwa imigomo evamile kusukela zizalwa ukuze sikhule ziyimqemane uma ukhathazekile ngempilo yengane yakho ungalibali vakashela umtholampilo manje uthathe incwadi yayo ethi Road to Health khuluma nomhlengazi mayelana nokuhlola ezempilo ngokuphelele futhi uma usebenzisa imithi yezifo ezingomahlala khona kuhle ukuthi uyisebenzise ngendlela oyalelwe ngayo shayela inombolo yezempilo kazwelonke ku-0800 029 999 Ubudlelwane be-HIV ne-TB busondelene ngoba zombili lezi zifo ziyingozi uma ungawathatha amaphilisi azo ngokushesha futhi ngendlela. I-TB ithathelana ngomoya, umuntu ohlala naye endlini, emotweni, esontweni nasemsebenzini ungayithola. Okunjalo ne-HIV ithathelana ngokocansi, isuka konayo iye kumlingani wakhe kwezocansi. Inani labantu abane-HIV kanye ne-TB ngesikhathi esisodwa liyenyuka. Ngakho kubalulekile ukuthatha amaphilisi alezi zifo ngokuthembeka nsuku zonke ukuze ube nempilo enhle nende.
kubalekile ukwethembeka ekuthatheni amaphilisi ngoba uma ungakwenzi lezi zifo zingagcina zikubulele. Lo myalezo buwathole lo mnyango wezempilo KwaZulu-Natal. Ziningi izinto ezikwi-Toyota Vets. Ngicela usizo ku-Rage azongichazela zona ngo-30 seconds. Fits my Vits, yashisa! Ekunika 100 kilometers go 4.4 liters. Touchscreen Apple CarPlay Android Auto. Big boot, park distance control, 7 colors. Yay! ABS, EBD, VSC, HS, normal airbags. Achoo, ngempela. Toyota Vets, iqala ku-169,899. Imoto ethe xaxa amanani phansi kunemigomo nemibandela. Joyina inetwork yakwa-Telkom engenalelihle. Bonge imali engafika ku-R300 uma uthenga noma yimuphi umkhiqizo okhethiwe we-Telkom prepaid. Kubalingani bethu ababambe iqhaza. Ngaphezulu uthola u-5 gig anytime data, 5 gig night data kanye ne-25 minutes all network voice bundle mahhala. Ozithola kube kanye njalo uma uthenga. Zitholele yona manje kwa-Pep, Ackermans, TFG, Mr. Price, nanoma yibapha abathengisi be-Telkom ababambe iqhaza. Uhambo noNkulunkulu. Ukugibela. Bese kuba yileso senzakalo esiqhamuka singalindelwe. Lukhona usizo. I-Atlas Finance inikeza imali-mboleko engafika ku-R8,000. Siyashesha, sinomusa futhi sisimisele ukukusiza. Ngena ku-atlasfinance.co.za uthole ukwengeziwe noma uthole igatsha eliseduze nawe. Atlas Finance, from our family to yours. I-Atlas Finance umhlinzeki wezinkonzo zezimali osemthethweni noma ebolekisa obhalisiwe. Uhambo noNkulunkulu. Kusukela ku-11 kuya ku-12. #eshilo mamzanele mbokazi uphethe umzobelo wase-Port Stanford. Ngilalela uhambo noKhuzani umfokaKhuba engilandela kakhulu leyo nsizwa kodwa nje ngaphezulu kwakho konke mangilalele uhambo lwakhe kuningi engikutholayo engingakwazi ngaye and mangithi ngiyalalela impilo yakhe iyafana nempilo nami engakhula ngiphila le emakhaya le kwamaphumulo ehlanzeni iyayinzima impilo kodwa ngiyaqhuqhuzeleka ukuthi uNkulunkulu uyakuthatha phansi akubeke phezulu ngelinye ilanga nami ngiyabona ukuthi khona la engiyakhona emva kokudla lona uphuthu oluthosiwe netiye elenziwe ngoshukela oshisiwe siushisa ngespoon ushukela kulungile siqhubeke sililalele uhambo ngimfisela inhlanhla umfokaKhuba aqhubeke njalo ayiphambili. Khuphuka Dlamleze khuphuka Khuba ngenduna ngasho abalala emsingathophe ingube besigodi yavimba ukhala ifolo ngile mjovane manje hayi wenkabi kezwakala hayi ikhulwa kanjalo mathi sasipholisha icathulo lezo nje ubusho ngovaselena kube yimi lahle lelo ngisecurity nami lelo awuthi nawo uke wayini kodwa ke nje hayi siyakubongela sizo usebenzile impela futhi ngamafushane cishe usukwenzeke konke impela wena obukuzela emhlabeni sokufanele uthathe impesheni mangihlale phansi #eshilo sabona ngomfazi yabona ubhekizini mabele ngathi ngothi mabhongoloza hayi bakithi abantu lensizwe ehleli nayo bakithi anginayo imibuzo eminingi kuyona kodwa nje into enginayo kuyona ukuthi ngitshele ukuthi hayi mfethu hayi uyisibonelo lesihle entsheni uyabakhuthaza abantu abaningi ngicabanga ukuthi nqwabe abantu ababukela kuwe into engiyithanda kakhulu ngalensizwa inhlonipho yayo nangingayikhukhumezi nongayibonisi ungayiboni ukuthi mina sengiyele abanye abantu bafekele phansi hayi lensizwa impela yabona serious hayi mambukazi hayi uphethe ingqala kutho lapho insizwa eyothi hamba igama lawo losala salilizukulwane njengomgqumeni nomtshengiseni hayi uphethe insizwa lapho mamkhoza hayi Khuba mfowethu ngiyakuhlonipha mfowethu ungaqhubeka njalo ibambe njalo uqhubeke nalo moya wakho ungashintshi mfowethu ubhekizini lo ngasemothi mkhongoza ngayigole felene. Abalaleli bathi qhubeka nomoya wakho ungashintshi nokuhlonipha nokubathanda. Ngifuna ukwazi ngabalaleli bakho nangabalandeli bakho. Hayibo nansi Blue Nation. Sabona kuvalwe italade eThekwini uyazi khona ilanga. Angazi noma ku2017 noma u2016 la emsakazweni kusigiya ngengoma wawuzuza la ohlelweni kukhona ungizwe no BK. Kwavaleka imigwaqo la ngaphandle abalandeli begcwele umgwaqo sase siyadlula sibuzana ukuthi kwenzekeni kuzotoyitoya yini emsakazweni thiwa cha baphelezela uKhuzani ubathathe phi laba balandeli bakulandele ngobani ukuthanda komculo nifike kanjani kulamazinga ngoba bakhona babehamba phambi kwenu kodwa leli zinga esilibona manje ungathi asikaze libe khona.
wabuza umbuzo ohlabahlose ngendlela esimanga kunento ethi noma ngabe kuthuna imali engakanani angeke umthenga umuntu inhliziyo yakhe ukuthi kuthande lento isuka kakhulu isuka emculweni ukuthi ucula ini ngomlomo wakho uma ucula into enomlayezo eyakha isizwe eyakha abantu ishintshe impilo zabantu abantu ngeke bengathanda kunabalandeli inqaba bakaKhuzani abanye nami engabazi abagcwele yonke indawo labalandeli basuka ekulandeleni umculo kaKhuzani mabelandela umculo kaKhuzani sasakhuhlelela ukuthi asibaveze bebonakale sasesithi endaweni la bahlala kuzona asibe nama leaders abazokwazi labantu bebaqoqe bebaveze obala ukuthi bawobani abantu abasemnambithi abalandela uKhuzani bawobani abantu abasenquthu abalandela uKhuzani bawobani abantu basenkandla abalandela uKhuzani sasesiqoka ke ama leaders lezi indawo ukuthi baqoqeni laba bantu sibazi ukuthi emnambithi ngilandela abantu abangakanani obani angeke sibaqede bonke kodwa laba singakwazi ukuthi sibabone manje ke makuthiwa uKhuzani uzeThekwini basuka kuzona zonke lezi ndawo abantu bekhipha imali zabo bekhokha imali zabo bethenga imfaniswano ngemali zabo bethi siyosupporta iqhawe lethu ngoba inhloso kungilandela kakhulu ukuthi abafisi ukuthi ngelinye ilanga lamandla angaka ukungithanda bebone ngidikibala kube ngazi ukuthi mhlambe angithandwa umuntu bafisa ukuthi ngiqhubeke ngibe khona bengisupport bekhombisa support bewuthenga umculo wami kuze ngizoqhubeka ngimenzele umculo ngendlela abayithandayo ngoba abalandeli bakaKhuzani bamthanda ukubhubha uma kuthiwa ngemcimbini kusuke kugcwele kuthena nje kugcwele nje iBlue Nation ikulandela we baba Mpungose tshela mina emculweni kaMaskandi ngokujwayelekile kodwa ngibuza wena ngqo lento yokuthi nike nithi ungcwekisana nezinye insizwa bese sithi beef nisuke ndlala noma nikwenza ngempela uma unganaka mama ayikho noma ngizothi isoap noma ngizothi ifilimu ubone mase kuphihlizwa ama glass lapha kushwana ngempama kuzinto uzoyibuka uyithande enjoy na kwiboxing kuyashawana bayagadlana ngamazwi ngaphambi kokuthi aqale la kuMaskandi ukuthi kube khona ukuphambana ngizothi mina ngoba kusuke kungakazwe baxatshana into ekuthiwa saxabana hayi lo umuntu ongangisebenza naye saxabana sesiyathukana manje cha ukuba nje into ethi la emculweni awukwazi ukukhululeka nje uhambe ukhululeka khona umuntu ozokuqhuzula uma eqhuzula mhlawumbe hayi ngoba kuyinzondo ufisa nje mhlawumbe na ukuthi bemnaka ukuthi hayi nanga umuntu angathi ungikhuzula kangcono nanga ngathi umkhuzula kangcono ikwenziwe phambili kakhulu abantu ngoba noma hlangana kuba usawubona futhi usawubona kunjani ayikho lento ethi kuyahujwana ngempela sokuyaliwa ngelinye ilanga singabona nje uma ngabe kwenzeka ngelinye ilanga wena nomthandeni nikhipha ingoma eyodwa mhlawumbe ngenzeka mangabe nami lezi zinto engifuna ukumbakela zona engayithola zonke akithi uthisha phela uyama nginethemba lokuthi enyangeni eyizayo ngomthola naye la isitudio ngelinye ilanga ke sizwe uhambo lakhe naye ayisho lento oyishoyo ngiyakuthanda kodwa lokhu okushoyo ama gigs nokusebenza uqashwa ngapha nangapha ubhizi uKhuzani kuyo yonke indawo ngelinye ilanga ukubona ama posters uthola ukuthi usemcimbini owu4 ngosuku olulodwa kodwa futhi uke wenza isimanga wagcwalisa imabhida uyenze kanjani le kanti khona isimo empilweni yakho uyohamba ukubona noma ayifuthi wena kade ukubona khona isimo la empilweni yakho ubona khona ukuthi manje uNkulunkulu setake over from me akuseyimina ke sokunesandla ke sesibili lapha nami mawungangibuza ukuthi wenza kanjani nami mhlawumbe I cannot tell you ngeke ngize ngikwazi ukukutshela ngoba nami kangazi amandla angakaya ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamuka kodwa ke uNkulunkulu uyena owaziyo ngayenza le nto kwakuthi kubhekwe khona ngangithi nginayi ngithi mangikhuleka ngithi uNkulunkulu wawungeke ungithathe emakhaya ngingelutho ungenze utho ngenhloso yokuthi ngibukwa abantu behleke njengoba Nkosi uthe ngima ngenze lento ibe impumelelo wena futhi Nkosi uzoyenza ibe impumelelo mawungenza inhlekisa Nkosi kulungile mangenzwa wena kodwa ngoba wena Nkosi ngiyakuthemba ngizonqoba ingakho namhlanje sikhuluma indaba yeGcwalisa Spring Picnic engomhla ka4 next week hayibo soku next week hayibo usuthola white
noma usayosikisa i-next week igcwalisa ngomhla ka4 kuyagcwaliswa nakhona gcwalisa spring picnic Sigcwalisa all nini white kulokhu? sobe simhlophe ke eKings Park eKings Park ehe obheka uyazi umhla ka4 umhla umhla ka4 ka4 kuzobe kuyiSaturday kade ngibheka nje ne-weather nje bihlupha nje kulezi insuku sobe libalele lizobe libalele Lithethe, wo. ugcwele laphayana Yeah. kumnandi eKings Park Yeah. kumnandi abantu kakhulu ngabathenga amathikithi bayabhubha yebo hayi kuyobe kunaka hayi abawathenga abantu amathikithi sihlangane khona into enhle ukuthi noKhozi luxhasile laphaya lobe lukhona luzobe lukhona na kanjani uKhozi kodwa ke ngifuna ukwazi uNkulunkulu usekubeke endaweni ephezulu nabalandeli abaningi uyahlonishwa usuwenze i-documentary sikubone ku TV kaningi ziningi izinto iyinselelo ocabanga ukuthi ubhekana nazo ngoba phela uma ngabe uNkulunkulu ekuphakamisa nezitha ziyaphakama nezinto nje izinkulumo ongezona ziyaphakama kuningi okuphakamayo udila kanjani nezinto ezinjalo wabuza umbuzo obaluleke ngesinto izimanga yazi lo mbuzo obuzayo ayi angazi nawe ngikholwa ukuthi uneshow yokuthi uvele wabuza lento ngempela abantu abaningi emakhaya abe beyilindele ukudila nesitha isitha awulwi naso isitha ushaya kuphela ngempumelelo yakho iyodwa induku okwazi ukushaya ngaso isitha phumelela ngoba isitha the most phakama suke sifuna ukubona ushona phansi wavuma ukushona phansi isitha sesenqobile uma ngabe isitha izitha zikuhlasela qhubeka usebenze mawala ngesikhathi usebenza mawala ziyajika ezinye izitha kade zizitha zakho ziba abangani bakho ngoba usuku usiyidefeatile iyodwa into yokushaya isitha ukusebenza isitha waqala wafocusa kusona siyajabula ngoba sesikuphazamisile kulento ofuna uyiachieve sewunake sona wakwabona mangabe ukhonkothwa yinja wajika nje wayiphenduliza mawala futhi ingaze kulunge kodwa walokhu ubhekele phambili kuyenzeka igcine ijika ibheke emuva kunendaba engifuna ukuyixoxa 30 second kunamaxoxo 2 kunenkulumo ethi namaxoxo 2 elinye lalizwa elinye lingezwa egijima ekuyimarathon makuthiwa hambani ahamba amaxoxo lelo lingezwa emadlebeni lahamba kwathi mayesephana endawo kwathiwa manini lelo lingezwa laqhubeka lahamba lele lalizwa lama kanti laba bebeliphazamisa hayi ngoba bekufanele lini kwathiwa leli eliwinile liphi ileli elingezwayo emadlebeni so mawuhamba uhambo lwakho fana nomuntu ongezwa noma bekuphazamisa kodwa ungezwa hamba ngoba wezwa uzoma ungabusakwazi ukufika la uyakhona iphupho lakho ngomaskandi iphupho lami ngomaskandi cishe ngizothi selifezekile kodwa safuna ukuthi liqhubeke futhi lifezeke more ukubona omaskandi bonke behlonishwa hayi ukuthi kuhlonishwa uKhuzani kuphela ngoba this is not about uKhuzani it's about umaskandi ngosuku angimele makudlula uKhuzani emhlabeni umaskandi usale kufa kodwa ukubona bonke abantu babacula umaskandi bephumelela beya phambili lokho kuyokwenza ukuthi umaskandi ungafi nanoma ngabe nini ke ngabona ushaya ingoma yegospel ninoJumbo ethi ngizinikela ngabe mhlambe sobona okuningana khona lento esikudonsela nangala kagospel noma mhlambe benithi vanje ninoJumbo kodwa seniqedile ikhona ngoba siyafisa ukuthi lobuhlobo esesiqalile phakathi kwegospel nomaskandi uqhubeke futhi uye phambili sibone futhi umaskandi uba nokuhlobo nezinye izinhlobo zemculo ngiyathembisa futhi bakhona abacula abanye begospel engizozwakala kubona siyafisa umaskandi njengomaskandi kuyaziwa ukuthi ama crown iwona a recognize kakhulu futhi umculo uvamsile ukuthi uma khona i-collaboration kamaskandi ne-gospel siyibone futhi siqhudelana lapho kuma-crowd siyayifisa lonto ingafi lobo budlelwane buqhubeke ukanwa nini Khuzani maduzane siyakikiza maduzane yonke into nesikhathi sayo yonke into inesikhathi sayo uma ngabe uNkulunkulu uJesu Kristo owafa wavuka ubemile la ngaphandle komnyango wakho uthi uyavuka ekseni uvula umnyango naye inkosi yamakhosi imile ibuza ukuthi ufisa ukuba ngikwenzeleni isiphi isicelo obusungasicela ungabe ngawo uqobo ngabe ngomculo ngabe ngezwe lakithi noma ngabe yini nangu uJesu umile phambi komnyango wakho uthi Khuzani ufisa ukuba ngikwenzeleni ubuzothini bengizocela Nkosi ungiphe ukuphila
ngoba uma ngiphila konke ngizoba nawo amandla okwenzeka. Ngicela ungiphe ukuphila. Bengizothi inkosi ngicela ukuphila. Ngicela ukuhlakanipha. Bengeke ngicele imali, ngicela ukuhlakanipha ngoba mawuyithola imali ungahlakaniphile kuyofana nokuthi akazifike kuwena. Ngicela ukuhlakanipha, ukuhlakanipha khona izokwenzela imali bese ngikuphila kwangona phakathi. Yo, izwi lakho lokugcina ofuna ukudlulisela kubalandeli bakho bonke akade ngazi ukuthi bahleli abanye bayakubuka ngoba kade ngiyi-live nami lapha yana ku-Facebook page wami uZanele Mbokazi, ngiyazi ukuthi kade bebuka abaningi. Izwi lakho nje lokugcina ofuna ukudlulisela kubona nokubonga kubantu abathatha impumelelo yakho bayibeka la ukhona namhlanje. Ngifisa ukubonga wonke umuntu othathe impumelelo yami wayibeka la ngikhona, wonke umuntu oneqhaza empilweni yami. Ngithi uNkulunkulu amandisele wonke umuntu ongithandayo. Kumele azi namhlanje ukuthi uthanda intando kaNkulunkulu ngoba kube kuthiwa kangikho lapha engikhona, ukube kuthiwa uNkulunkulu akathandi ngibe lapha engikhona ngabe kangikho. So uma ngabe wena uthanda uKhuzani ufana nse nomuntu othandazayo kodwa enganakile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, sohlangana nawe kugcwalisa ngesonto elizayo. uJehova abe nawe. Bakithi emakhaya asibonge kakhulu kuKhuzani. Ngaphambi kokuthi ngiphume ngivalelise angiphinde ngikuphindele la. Uthi uzwile nje iSouth African National Blood Service yinqubo esebenzisa ubuchwepheshe bedigital ezikhungweni zokunikela ngegazi ezweni lonke. Izindawo zokunikela ngegazi zizovalwa mhla ka-5 no-6 kuNovember 2023 ukuze kuphothulwe lolu hlelo. Sizokwengeza amahora okusebenza phakathi kuka-23 October no-3 November ukuqinisekisa ukuthi isitoko segazi asiphazamiseki. Amahora engeziwe azohluka ngesikhungo ngasinye lapho kunikelwa khona ngegazi. Shayela-ke wena ka-0800 119 031 uqinisekisa amahora okusebenza endaweni yakho yokunikela ngegazi. Come on.